Bafowethu ngibingelele ingane zakwethu kwathathwa lento kwaphilwa inkinga nginazo ngizizwa ngomakhelwane banazo ngomakhelwane kancane yini le yathathwa hawu uyijule kakhulu into yathathwa sibe ningavela la live la bobaleka bonke la manje ngathatha inandos ngathatha inandos kwaphileka bafowethu ngoba ngingenela live ukuthi ngizothula lento ngoba kwabonakala ukuthi shazi inkulumo yasemabomveni lapha na kwaNandos ngiyawazi amabhenca uma ngingayikhuluma ngalento ungahlangana nawe lutha lapha kwaNandos ephethe ibhuka zenkosi ngiyawazi amabhenca mfowethu engangena ngodlila lapha kwaNandos kanti akufanele kwenziwe ngaleyo ndlela kufanele mfowethu izinto siyithathe ngendlela kuyiyona ehlakaniphile ngicela ngivulela mfowethu kuleyo phone lento engithumele yona sasisebenza ngama laptop guys na yonke into like uyafona la nomakoti kamfowethu funda konke lento le manje bafowethu obingelela umnyuvu lo wangubani sibonga so ya indaba kaNandos bafowethu kanjena ke kwabonakala ke kushuthi itemu kushuthi likhona nje na ko SABC 1 kuthiwa thatha lento Nandos kodwa kahlahle ngimayelana neNandos kuna ngoba ngikhuluma la kumayelana neNandos yabo so ngithi phansi amafapha ngoba ngiyabona nikhona lapha na page la kwaNandos aniyibekile phansi yabo niyifuna la lenyama abanye bathi kufaka ngiyovela ezithombeni lapha ngithose Nandos abanye bathi kufaka kudliwe Nandos mahala manje ngoba sekuthiwa thatha la kanti izinto ayihambi kanjalo bafowethu so ngokwami kahlahle ngifuna igama la lo ningibambela kancane bafowethu ningadinwa Mthobisi weyo onke ngizele Mthobisi mana anazilento la ngithumele le proposal kwaNandos ngendlela engicabanga ukuthi ngenze ngendlela okufanele kube yiyona because angiboni ukuthi kuyisolution right ukuthi kungathiwa sengiloyisa bakaNandos noma ngenza ngendlela engenza ngayo because ngicabanga ukuthi nabo ngenzeka ukuthi bebengenayo ID ukuthi into ethi thatha lento ayinabungozi kabani njengoba ethe ephehlisa nje into kuyaphileka so no bafowethu sikama ngemuva khona usho njalo so bafowethu ngiyabona lo nishilo ukuthi no Nandos fanele ukukhokhela fanele wenzeni so sengenze bafowethu ngicela ngibambela kancane so sengiyenzile bafowethu into eyiqiniso ngabathumela iproposal yabona uMark Random Sky ngithumela kwi-CEO yakhona lapha kwaNandos iproposal ngiyibhalile ngendlela ukuthi mhlambe kube khona ipartnership ekhona ngendlela yakhona so ngibhalele for i-licensing fee mhlawumbe ukuthi ufake ngithola imali engango 1 million you understand i-licensing fee kuningi nje bafowethu i-campaign budget imali engango 5 million so nganiza kwethu engicabanga ukuthi kufanele kwenziwe izinto ngendlela right ngithumela iproposal kwi-CEO yakwaNandos iNandos yona sisazoyidla ngempela zamabhenca hayi kancane ibhuka zenkukhu sisazozedla uyabona imlenze sisazoyidla kwaNandos so ngicabanga ukuthi bafowethu uNandos asuwesekeni nami ngilenda impendulo ebuya khona kwaNandos ngibachaza ngibasendele iproposal ngokungenzela ukuthi no kufanele sisebenzisane ngoba lento yokuthi thatha lento yake yethu emabomveni and kodwa angiboni kuyisolution right ukuthi kufanele beluyiswe or something kufanele izinto sizenze ngendlela kuyiyona so ezamsengi njengoba ngisho ukuthi iproposal ngibathumelele kwi-CEO yakhona uMr Mark Random Sky ngithumelele kuyena iproposal so ngilinde impendulo yakhona abafowethu kodwa engingakusho nje iNandos usekeni ngendlela kuyiyona nithenga ibhuka so ngomthobisi lento ngikuthumele yona ngathi awuyivulanga ekhona into engikuthumele yona ayivulanga it's crazy so ngizoyifunda ngesilungu lento engiyithumele la you understand so I'm writing to propose an exciting partnership opportunity between Nandos
a re-owned restaurant chain, and Mnyovu Ngubane, a rising Maskandi music star. This collaboration aims to leverage Mnyovu's massive following and Nando's brand recognition to create engaging marketing campaigns. The proposal outlines a licensing agreement, revenue sharing model, campaign strategy to effectively engage Maskandi fans. We believe this partnership will drive sales, increase brand awareness, and Nando's position as culturally relevant brand in South Africa. So yes, finish. Ngokuchaza kwami leyo nto leyo ngithi nje qaphu qaphu, you understand? Ongazwanga sebe umchazela, I guess. So bafowethu ngoba ezikoleni saya kufanele senze into ngendlela ehlakaniphile. So ngibathumela bafowethu iproposal. Nina okwenu seningayithenga nje Nando's ngani zakwe ukuthi ngiyafisa ukuthi abantu bakwa Nando's sisebenzisane nabo. So nami sengilinde sengilinde i-response yabo ngani zakwethu phansi umoya. Ningakhomenti lapha nepage lakwa Nando's ngodlame. iNando's kusafanele siyidle. So ake silindeni ngani zakwethu impendulo yabo because licensing fee sicelo sakho ngisifakile once off payment, it's 1 million. You understand? Once off payment ke le 1 million, then bese kuba no 5 million we breakdown attached campaign budget for ukuthi mhlambe sisebenzisane into ethayibe ngangonyaka. You understand? Ngisebenza khona lapha. So nami ngenza research ngendlela okuyiyona, ngabathumela ngendlela okuyiyona. Engicabanga ukuthi nabo bazoyimukela ngendlela bafuthu okuyiyona. Finish. So ngiyacela ngani zakwethu singaqali siphakamisa umoya. Ngoba kuyenzeka ukuthi nabo mhlambe benze bengambulelekile because into ethatha lento into engisho nje ngomini kuyingoma yami leyo kumanje sina 580k views. Ngicela nihambe futhi nalapha ku YouTube no subscriber ingoma iqhubeke iye phambili. Yes, ifika impela iwashaya ama million nama subscriptions. Yebo. Niqhubeke ni subscribe. Ngiyanicela kakhulu bafowethu. Hayi ngodlame, hayi ngezinto eziningi. So ngiyacela bafowethu. Angivulele Mthobisi. Ngifuna ukufunda isilungu. You understand? So guys, as I'm saying, my terms and conditions, we do not hesitate. We do not hesitate. So ngiyacela ngani zakuthi phansi amaphaphu. Ngizolonga ni-update futhi nginitshela. Uma bengangiphendulanga uMr Mark Radsom Sky because ngiyithumele kwi-CEO yakhona kwa Nando's. Uyena mangqengqengqo wa Nando's ngiyithumele ilokhu nganini. So ngani zakwethu? Hayi kabi, but it's okay. So you guys please ngicela nihambe niyoyithenga Nando's. Fenisho lapho kusho mina ukuthi akothenga Nando's. Nami nisazongibona ngiyiphethe ngikudla ngiyiluma. Uyabona? And ngicabanga ukuthi samabhenci uma singagxila kudleni Nando's. Sokhuluphala. Sokhuluphala siye kudla. Nando's sisazoyidla nje kakhulu ngendlela eyisimanga. So ngicabanga ukuthi futhi uma ngabe besebenzisana nathi isazodliwa nje Nando's. Khona ubuzuthi seyitape. Hayi ningayitapi mabhenci Nando's. Cha ningayitapi nje. Ningayitapi nje Nando's ithengani ngoqondile. Yabona. So ngicabanga ukuthi nami ngendlela isicelo sami ngisifaka ngakhona iproposal kwaba theory esikoleni kancane. So iproposal ngendlela engiyibhale ngakhona nangendlela explainer ngakhona because ngibathumele yonke into, everything following yami, everything yonke into ngomnyuvu banayo. So sekuzoba kubona ukuthi bayayiphendula or abayiphenduli. Uma bangayiphenduli siyotapa. No, ngeke stop. Angeke stop. Kodwa ngendlela ebhaleke ngakhona asithembe ukuthi bazoyiphendula. Ngoba ngiyawazi amabhenqa wena awanqeni ukuthi wabone kuthiwa aphethe izibhumbuluzi zenkukhu.